Thank you. Elisa sihleli emzini okanjaba. Odume ngokuthi isendunini. Okay, sihleli sahlala like late hours waphuma njengomuntu oyochama. But she complained to me about someone who took her phone the day before. And then she asked me to go with her to that boy's place. And then I agreed, and then we went there. Okay, when we went there, her mother, we knocked at the door. His mother opened the door. The time I was trying to greet the mother, she was pulling us. I don't want to see you here. She don't want to see my sister here. We must arrest her if you like to arrest her. And then she closed the door to us. And then we went back where we were there. Okay, we sit. And then my sister keep on complaining that she's not feeling when she's not okay. She wants her phone. And then during the morning, in the morning till in the evening, he was like, they were, because that boy was also there. And then my sister asked from her phone. And then the boy said, no, my mother took the phone. This was the reason why she asked me to go there. And then we came back, but they were teasing each other. And then my sister, she says she's going to pee. It was late, around about 7:30. This was the last time I saw her. And then after that, the other girl who was with us, she came back and she called me and that your sister is lying there, she's dead. And then I asked her, how come? Because my sister was here with all of us. The question I'm asking, who told that girl that's my sister, she's dead? Another question, the boy that my sister was arguing with, he doesn't have a car. So I'm not pointing fingers to anyone. I still got questions. We are confused. And maybe ilapho sisengicela ukukufaka wena khona usisi babehleli naye ngomsombuluko waphuma wayochama akaphindanga wabuye. Umbiko owathuma usufika la unibiza ukuthi khona into esiyenzakalile wathiwani ma? Kwaku isonto ebusuku kwaku past 10 kwanginokho umfana sisi umaphindi ulapha ngaphezulu kankomo ila samthola khona umakhelwane akavuki kade ngimvusa akavuki ngase ngithi okay ongilinda ngathatha ilokhuzana iphini ifangalifaka sahamba sawumvuka saya khona skis mesifika khona ngiyamvusa maphindi akavuki maphindi because wayelele ebheke phansi kanje ngase ngamdonsa wabheka phezulu mebheka phezulu amehla ayevulekile umlomo ovulekile kancane unegazana la evuvukele nala evuvukele kodwa into engayinothisa later leyo ngoba ngathi mengimthinta konke lezi ndawo kufanele ngabe ziyanyakaza umuntu umephile zasinganyakazi ngamtshela sakho umaphinda akasaphefumula sisiwunama ngathi biza abanye abantu abazosibona ukuthi umaphinda usaphefumula baqhamuka abantu mememthinta naye akaphefumula umaphindi. Sizwa kuthiwa kunemonto emhlophe eyabonakala ilaxaza umzimba kule ndawo. Sichazele mangalokho. Okay, umfana ngithi usebenza khona lapha around uwasha ama tax kunama cameras lapha kankomo. Kunama security futhi esangweni eliqondene nala umaphinde ayelele khona. Umfana methu uphindela back uyosebenza umsebenzi wakhe ukwasha imoto. Ama security kushuthi amtshela ukuthi untombazane lokufike imoto eyikhwidi emhlophe enomuqo omnyama la yafike yamdropa khona yase yahamba. Nike naxoxisana namaphoyisa ngalolu daba bathini mhlambe ngokunitholela ifootage le yama camera. Sawatshela amaphoyisa ngaleso sikhathi ngesikhathi sesigameka ukuthi kunama cameras la. Amaphoyisa ngawabona eyakhona esangweni ukuthi afike yathini angibange ngisezwe ukuthi impendulo yafike yathini. Abuyelanga kuthini. Mhlambe nje sengigcina ngiyazi ukuthi umndeni kunobulungiswa ofuna ukubona benzeka kakhulukazi ngoba kuneyintsolo zokuthi umuntu mhlambe ombandakanyeka nalolu daba uyamazi usisi ngenxa yokuthi ushiwe la eduze nasekhaya. Ubulungiswa enibufunayo njengomndeni buphi bona? Sicela kutholakala umenzo obubi.
kwenzeka nje ubulungiswa atholakala ngoba ngiseqhamuka izinkulumo eziningi nasemaceleni asisazi lutho nathi metholakala nje aboshwe ngoba ekabonakala ukuthi nje bekwi-gender violent lena ngoba she was raped cela tholakale nje aboshwe kwenze ukulungiswa sacela somndeni so ilokho ebambelele la sibuze yini athi telefoni yami kusibanibani nalo sibanibani wekhona lapho so bathizisana nalo sibanibani esethu sisami ngicela sibani ifoni yami sibanibani wathi ifoni ithathwa uma wasethu sisami ngicela ungiphelezele siya khona kulowo muzi okay sahamba saya kulowo muzi mesifika sanokha sivula lo ma khona roughly the timing mina ngizama ukumbingelela sabona ma njani hayi angifunda intombazane lana ngoqala izalana angifunda ngicane ngihambele la ngibophe futhi benithanda and then wavala isicapha and then sahamba futhi saphindele lathi sihleli khona still sithawa izodlula indaba izodlula still mayidlulisela futhi usiswami into yokuphuza athi angikho right ifoni yami ngiyibonile ngomgqibelo iphethe usibanibani lo sibanibani lo ikhombe kuma wakhe sathi sewecela kuma wakhe wasivalela iminyango hayi ke kuthe sihamba ke sihamba isikhathi wasokuma wathi uyochama bekisona isikhathi sokugcina engagcina ngimbone ngaso sekufika intombazane kade sihleli nayo futhi nayo sithi sakho ulele lapha udindilizile useshonile ngaqala ngangamthatha futhi serious ngathi hayi okanye ngoba uyintombazane nje ejele uyijokhela hayi bokwazi wangigrepha ngesandla ngabona ukuthi hayi useserious ke sakithi mesifica futhi ngempela akasekho emhlabeni. Uma nihamba niyohlola nifica isimo sinjani ngizwe nikhuluma ngokuthi entameni wayekade engathi uqinyiwe nezipho ingalo iphukile wayephuma inyembezi mhlawumbe uma ungasilandisela njengalokho. Yebo emahlweni wenenyembezi masukuthi la emqaleni when like ngathi kade clean okay mase sithi go down ingalo lenje iphukile nala edolweni esabhili eblida khomisa ukuthi mhlawumbe ukhuzi ke wethi thambe bemjijela mase siyamphenya ke weyimanzi ke evuvukele nje la evuvukele kungeyini kungathi umuntu